Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizophendula ama-decimal siwayenze ama-percent. Asithi ke sino 1.501. Simphendula kanjani? Simenza ama-percent. Kokuqala kumele siphendule ibe i-fraction eno-100 ngaphansi. Uyabona ke? So yenza kanjani? Sothi 1.501 phezu kwa 1 sumphinde no-100 phezu kwa-100 khona sizokuba no-100 ngaphansi. Yabona into esifunayo ke leyo. U100 phezu kwa-100 uyafana no1. Yabona asiphinda ke manje sibone sotholani. U1 uphinda no100 ngaphansi so sineza 100. U1.501 mawuphinda no100 uzosineza ngaki. Khumbulayo ukuthi ama-decimal mawuphinda ngo100 uyisusa kwesokudla uyise kwesokudla kabili. Ingakho ke sizothola ubani u50 150.1. Uyabona Ngiyabona ukuthi manje sekuzoba lula ke ngoba sesiyitholile i-fraction yethu eno100 ngaphansi. Sesingakwazi ukuyiphendula siyenze ama-percent. Yabo 150.1 phezu kwa100 singambhala ngibhale la phansi ukutshengisa ukuthi singambhala sithi 150.1 uyafana nokuthi sithini per 100. Yabona ke futhi per 100 sakwazi ukumbhala sithini percent. Yabona sesiphendulile kalula kanjani. Ungakwazi futhi ukubhala ukuthi 150.1 faka iphawu lakho la ka100%. Uyabona ke sesiphendulile impendulo yethu. Kulula yabo. Ngiyathemba ukuthi lokhu kuzokwazi ukukusiza ukuphendula umbuzo njena ukuze sibonane futhi. Ngiyabonga. Bye bye.